alifike ibhluko la ngaphambili okusho ukuthi uzama ukungikhumula alifike namanje nginesibazo la ethangeni la ngifaya khona ngomese makazama ukusika ibhluko ngilwe la ngimshaya ngedolo sigcine siwela phansi lapho ayephethe ithoyizi lesibhamu ayengibeke lona emqaleni. Angibeke lona ngangisitshe ukuthi vele yisibhamu because kwakumnyama endlini. Mase siwela phansi le thoyizi liwe yeah benginawo 8 years bengisaba ukukhuluma ngoba beyangisabisa vele. Lo bhuti wakho weneminyaka emingaki ngaleso sikhathi mhlawumbe unga-estimate uma ukuthi awusakhumbuli? Ngicabanga ukuthi kilezo khazi mhlawumbe bekanabo ma 20 something. All right. Yeah. Bekulokhu iyenzakala into lena ngiye ngaze ngaba mdala. Ngithe mhlawumbe benginabo 14 years. Mangithi ngiyakhuluma nomama ngiyamtshela ukuthi-ke kahle kahle ngoba ngathi angikhona ukuya esikoleni inkinga yami ikuphi. So mama kula azama khona ukungibulala-ke wangikhama. All right. Yeah, mangikhama-ke shuthi ngenhlahla ngakhona ukuthi-ke ngilwe ngigcine ngikwazi ukujikisa ikhanda ngamluma esandleni wangidedela ngaphuma ngabaleka. So makakhuluma komunye usisi wami omdala ambuza ukuthi awukhulunywe ubani esandleni athi yena-ke akusiyo le nja le eyosisi wakho bengimshayela ukuthi waye angayi esikoleni. Usisi wami angangibuza ukuthi-ke okay why ungayi esikoleni ini bonke balalela lokhu okushiwo umama ukuthi uthini kubo. Umama bekalazi iqiniso ukuthi kwenzakalani. Alright, ngifuna ukuthola la ukuthi ngalesikhathi ekuhlukumeza noma ekudlwengula wena wa-decide ukuthi ungabe usaqhubeka nokufunda. Ngifuna ukucaciseleka kuleyo part leyo. Okay, esikoleni angisho uma wangikhipha esikoleni. Umama wangikhipha esikoleni bathi angeke aze asakhona ukuqhubeka angifundise ngoba mina into engiyele esikoleni ngizoyela ukuthi ngiyoqamba amanga kothisha ngenzela ukuthi kuboshwe umntanakhe. So ngahlala-ke ngangaya esikoleni kwaze kwafika isikhathi la khona la ngigcina senthi khona kunomunye umfana wafike wangishela. Vele nami ngangifuna into ezongikhipha ekhaya ngoba ngangihlukumezeka njalo ekuseni ngivukela ukuthi ngizolala nobhuti nantambama kumele kube kanjalo. So into le ubhuti wakho ekade yenza ekuseni nasentambama? Yeah. Yo, all right. So ngebhadi-ke uma ngihlangana naloyo mfana loyo ngakhulelwa. Uma ngikhulelwa ekhaya bangixosha vele. Mabangixosha ekhaya ngahamba-ke ngacala ngahlala eBrington. Uma ngihlala eBrington nakhona nathuthe eBrington ibloho la kuhamba khona amanzi ngaphansi komgwaqo yabona. Ya ngiyabona lapho. Yeah, ngagcina-ke sengihamba ngilala lapho-ke ngokuthi kahle kahle akusiyona impilo engangiyifuna ukuthi ngigcine enapha ukuthi ngiyakhulelwa or something. Phela ngangenziwa isimo sokuthi anginayo enye option yokuthi ngizophuma kanjani ekhaya and akukho la ngizoya khona because ekhaya mamami ngazi sengimdala ngokuthini angikhulanga ekhaya ngikhulele emzini yabantu. So vele abantu abaningi bengingabazi bekungekho nokuthi ngizobalekela kubani. So ngifuna ukuthola la ukhulele ekhaya kubo kama wakho noma ngifuna ukuthola le ukuthi ukhulele ekhaya kubo kamama wakho. Umama wakho uqale nini ukuhlangana naye? Ngikhulele ngathini kunengane ezalwa udade wabogogo, ugogo ozala ubaba. Yeah. Ngikhuleke ngihlala emzini waleyo ntombazane leyo ngokuthi
Mangisengilandelela story manje sengimdala kuthiwa wangicela leyo sisi loyo ngoba enganabo abantwana. So ngabuza ukuthi okay, why-ke nakhetha ukuthi kuhambe mina ngoba ekhaya ngathi mangiphindisela ekhaya mina ngathola iy'ngane ey'ningi ey'hlalayo ekhaya ezo-aunt nazo lezi engizalwa nazo and I think sibayi-4 or 3 abantu abakwi-age yami mawukuthi wayefuna umuntu mhlampe omncane ongangami, bakhona abantu abakwi-age yami. Why akhetha ukuthatha mina and ngizoze ngifike kuleyo mbuzo leyo ukuthi why akhetha ukuthatha mina, indlela engifike nga-treat-wa ngayo uma ngibuya. Akukhombisanga ukuthi mina ngizalwa khona laphaya and umama wayengangifuni ngenhliziyo yakhe yonke, cause bekungenzeki makakhuluma nami akhulume ngathi ukhuluma nomntanakhe. Bekakhuluma nami angibiza ngenja, angibize ngisebe ini, wonke lawo magama lawo. So kwagcina kwenzakaleni mhlampe ngalesikhathi ubuyiswa kuma wakho okuzalayo, kwakade kwenzakaleni la ukhulele khona? Eshuthi ubaba wakhona walimala emsebenzini wanqamuka umlenze, then shuthi ngathini baqala baba ney'nkinga-ke ukuthi ngathi lo mama bekangakhoni ukudila naleso simo leso-ke, wathi ongcono akangiphindise ekhaya. Okay, ngiyabona. And uma ngifika ekhaya kulapho-ke khona ngizofike ngithole ukuthi okay, wena ulama lo kanje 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 kanje, ngingazi next. But engikukhumbulayo, mhlawumbe unga-estimate ukuthi ubuneminyaka emingaki ngesikhathi ubuyele ekhaya kini? mhlampe benginabo 6 years or 7 years ngoba le nto engisho ukuthi kuqala kwenza bengina-8 years. Okay. Ngoba yena loyo sisi loyo engakhulela kuyo ukhona nginokumbona, but angikaze ngize ngikhulume naye ukumbuza izinto ey'ningi ukuthi wena wangithatha ekhaya ngamaphi. Ngokuthini angikaze ngibe nokuthula kahle kahle empilweni yami, ngingasho kanjalo, angikaze ngibe nokuthula. Le nto le ihambe yafika ekuthenini okay, uma ingane yami ishona, ngaqala lapho ngagula-ke. Ukugula kwami bekuba ukuthi ngiphathwe ikhanda ngifeyinte, then uma ngifeyinta ngizovuka esibhedlela ngaso sonke isikhathi. Alright, ngicela siqale siyishiye kancane le yokudlula ukuthi washonelwa umntwana. Ngifuna ukuthola kule sizoza kuyona, then asiqale sikhulume ngale eyokudlwengula kwakho. Sizoza kuleyo yokudlulelwa umntwana. Ngifuna ukuthola la ukuthi ngalesikhathi ukhula wena ubuzitshela ukuthi uma wakho lo owawukade uhlala naye, noma mhlampe ubuvele wazi ukuthi akusiyo uma wakho? Bengiy'tshela ukuthi uma wami. Alright. Bengitshela ukuthi uma wami, then wangitshela-ke uma ngabe alimala lo baba, wangitshela ukuthi-ke kahle kahle yena akasiye umama wami, bona nale ndoda yakhe abasibo abazali bami bangempela, uzongithatha angiyise kubazali bami bangempela. Yo. And uma ngifika-ke ngiyakhumbula ukuthi umama wathi makakhuluma nami wathi ukube kuthiwa abakubuyisanga ngoba lana uzofa. But angikaze ngize ngikuthathele ekhanda ukuthi uchaza ukuthini. Ngakuthatha ngokuthi like ngathini, into esengicabanga manje ukuthi ngalezo khathi ngakuthatha ngokuthi mhlampe usho ukuthi impilo yalaphaya ayisafani nempilo yale la bengihlala khona, cause le la bengihlala khona abantu aba-rich, then laphaya ekhaya nje. Yeah. Kanti futhi yena wayechaza ukuthi ngizofa ngokuthi yena akangifuni vele. And ukuhambela khona sengigcina mangikhuluma nabantu kwathi ngangikhuluma nomunye usisi, ngimchazela istori ukuthi kahle kahle indlela engiphila ngayo sengikhathele, ngincamela ngisho ukufa kunale ndlela engiphila ngayo, ngoba kuyafana ukuthi ngifile vele. Iy'fiso benginazo ngempilo angeke ngikhone ukuy'feza mina, ngoba ayikho into ozoyenza kuleso samanje, ngeke uze wenze lutho ungafundanga. Mina angihlukani ukuthi angifundanga, angihlukani ukuthi angikaze ngiye esikoleni, cause ngagcina ka-3
angazi kufanele ukuthi angazi ngiye esikoleni. Alright, okunye ade ngifisa ukukuthola la kule simo ukuthi mhlampe wake wazama yini ukuvula icala mhlampe emaphoyiseni lokuthi ubhuti wakho uyakudlwengula ngalesa sikhathi noma mhlampe mhlampe unokusaba. Ngifuna ukuthola kakhulu kuleyo. Angikaze ngize ngiyovula icala. Ukugcina kwakhona ukwenzakala ungu-2009, 2010 nakhona wangingenela endlini, ngangilele nomntana kasisi wami, usisi wami lo mdala. Angazi ukuthi cause angizwanga neksi, angimzwanga makasangena, kushuthi wacupha iwindi endlini la ngangilala khona. Wacupha iwindi ukuthi khona ukulivula uma efika, ngoba wafike wangena wagibela phezu kwefriji, weza kimi embhedeni, wafike wathatha ifoni yami phansi komqamelo. Angizwa neksi mina, ngenhlanhla ukuthi ngangilele ngigqokile ijini. Mangithi ngiyaphenduka angiphelesele embhedeni, ngithi ngizama ukulwa akusalwe cause ugibele la mbhedeni ungiqamazelile, makangibambile ungiphelesela la mbhedeni ngibambe esifubeni. Ngibathi ngizama ukulwa ayingakhoni ukulwa because bengangisebuthongweni vele. Alisike ibhluko la ngaphambili, okusho ukuthi uzama ukungikhumula, alisike namanje nginesibazo la ethangeni la ngihwaya khona ngomese makazama ukusika ibhluko. Ngilwe la ngimshaya ngedolo sigcine siwela phansi. Lapho ayephethe ithoyizi lesibhamu ayengibeke lona emqaleni. Angibeke lona ngangisitshela ukuthi vele yisibhamu cause kwakumnyama endlini. Mase siwela phansi le thoyizi liwe lingene ngaphansi kosofa. Malingena ngaphansi kosofa lelo ntombazana bese ngiyakhona ukumemeza, sathi masiwa wangidedela la ngiqala ngakhona ukumemeza. Wagquma futhi wagibela phezulu kwefriji waphuma ngewindi. But ngamuzwa iphunga lakho ukuthi uyena, ngamuzwa ukuthi uyena. Ngivuke lapho umama bekasebenza ngaleso sikhathi, esebenza e-Richards Bay. Ngivuke ngibaleke ngiphume ngiye kwenye indlu la kulele khona usisi wami engimlamayo. Ngifike nginokhe khona avule abuze ukuthi kwenze njani. Ngisho ngivele ngiyakhala ngimtshela ukuthi kwenzakalani. Vele nefoni yami ayisekho-ke lapho ukuthi ngizothi ngiyafona ngenzani. Ngithi-ke kuye-ke yena athi yena ithi ngifonela umama ngimtshela ukuthi kwenzakalani cause ngangithi vele ngiya e-police station. Makamfonela umama athi umama-ke yini sisi kwenze njani, asho kuye lo sisi wami, yini sisi kwenze njani. Ngithi-ke athi-ke lo sisi wami-ke hhayi akusiyimi ofuna ukukhuluma nawe, yilo ofuna ukukhuluma nawe. Athi-ke kanti nguwe ufunani, uze uzongivusela ebusuku nje. Ngithi ngiyakhala ngaleso sikhathi ngimtshela ukuthi wena athi awumi ngalezi zinto zakho, kahle kahle inhloso yakho yini. Athi awumi ngalezi zinto zakho, ngilinde ngizofika mina ekhaya. Athi ngizofika mina ekhaya ngoLwesibili, kushuthi lento yenzeka ngeSonto. Wathi ngizofika mina ekhaya ngoLwesibili. Ngathi okay, wathi sizokhuluma then bese ngihamba ngiye-police station. So ngalesikhathi ukhala wamtshela ukuthi uba lo muntu ade ezama ukukudlwengula uma wakho. Ngamtshela. Azoze athi yena angimlinde, ingoba ngangisho ukuthi ubani owenza lento le. Futhi ufuna ukuyovula icala. Kanti yena lento sengicabanga mina vele manje yonke lento sengicabanga ukuthi yazi kahle kahle yena wayesho kanje, wayecisha ubufakazi bokuthi noma kuthiwa lo muntu lo ungidlwengulile kungafiki vele ngingabi nobufakazi bokuthi vele kwenzakalile njengoba ehambisa amalanga. Ngivuke mina ekuseni ngihambe ngiye khona la kuhlala khona ubhuti wami ngoba bekahlala ekagogo kuseduzane nakhona. Ngehle ngiye khona ngifike kuye ngithi ngilanda ifoni yami cause uyena ngimbonile. Ngithi-ke ngicela unginikeze ifoni yami. Athi yena-ke ngike ngakungenela mina ngazothatha ifoni yakho. Ngithi mina bekunguwe ngikubonile nale thoyizi lela kade ungikhomba ngalo uthi isibhamu nali ithoyizi lomntwana asekhaya ngiyalazi. Ngithi nali ma kwenza kanjalo-ke
angikhiphele ummese kunalo ummese lo bathiwa iRambo yini mangingaphosisi. Boy Ogap. Nothi okabi khona lo mmese lo onamadlebe othiwa iRambo. Ya ngiyawubona. Angikhiphe lowo mmese lowo-ke angihudule phansi asho ukuthi-ke wena umama ngabe kade akubulala ngabe asikho ley'nkinga lezi esikuzo. Lapho makangihudula phansi lapho kagogo kwakuno-anti wami, kuno-anti wami ohlala khona. Naye vele bekamsaba vele umuntu vele bekasatshwa ngokuthi vele wayeyisigebengu. Makangihudula phansi anti wami uvelile kuyibhatla uyakhala ukuthi ucela usiza komakhelwane. Angihudula phansi angibeka lo mmese la emqaleni, angazi ukuthi kwakwala ini ukuthi mhlampe angikwazi, angazi. Ngoba wayewubeka lo mmese uma ewubekile ucindezela ungisike ngoba wawukhaliphile ungisike. Acede lapho angiyekele aphume ahambe aphume ngegate ahambe. Athi anti ongcono linda umama wakho ukuthi ngoba uthe uyeza ungazenzeli izinto wena ngoba kusasa kuzoba nenkulumo. Ngimbuzo ngithi kahle kahle lo muntu lo uyangizala yini umama wami wangempela? Ngicela ningitshele ukuthi kahle kahle ubani umuntu ongizalayo ngoba kwala bengihlala khona kuthiwa angisiwa khona, nala angiphathwa ngendlela okukhombisa ukuthi ngingakhona. Ikuphi la kumele ngihlale khona ngiphephe khona? Athi u-anti-ke mina ngazi ukuthi-ke umama wakho lo akukho okunye engikwaziyo. Ngigcine-ke sengikhuluma nale ntombazane engangikhuluma nayo ngoba nabantu babebona indlela engiphila ngayo. Ngisho emphakathini babebona abantu indlela engiphila ngayo ngoba wayethi umama noma engishayile ukuthi ngibone yiwo wonke umuntu ukuthi ngishayiwe. And uma bengibuza ngisho ngithi ngishaywe uyena. Amehlo ami bewahlezi abomvu yabo uma ngabe isolimi igazi, amehlo ami bewahlezi akanjalo ngoba bekathi noma makakhuluma nami one mistake uzovela angishaye ngenhlanekela noma yini ayiphethe uzovela angishaye ngayo. And benginebhadi lokuthi bekathi mangishaya always bekangishaya uqondane nasemehlweni. Then-ke makafika umama afika angayikhulumi futhi lento leyo athi uzoyibuyela. Nami vele sengiyamsaba ngendlela angiphatha ngayo, sengiyamsaba kunzima ukuthi ngibe semina ngiyayivusa futhi ngithi hawu mama uthe sizohamba siye e-police station kanje, ngivele nami ngithule aphindele emsebenzini. Uma ngikhuluma-ke nale ntombazane ngikhuluma nayo ithi-ke ongcono ake uhambe uye kubantu ababonayo abasebenza ngesintu, uwe nje uyohlola. Yanginikeza le ntombazane 100 rand yathi ngizokuphelezela ngikukhombisa ukuthi kukuphi. Uma ngifika lapho wafika wathi lo muntu lo engaya kuye wathi wena kahle kahle la awuhleli khona akumelanga ngabe kuthiwa uhleli khona awusiwa khona, umama wakho ukufihlela iqiniso, kumele bakutshele isibongo sakho sangempela. Into ebuhlungu umuntu onedlozi wangena idlozi lamkhulu wakho, yebo umama wakho uyakuzala kodwa awusiye wala uhleli khona. Wathi le dlozi onalo liyalwa nalo ngokwalo, yikho ngoba ngathi uzithola ungaphansi kwale ncindezi okuyo, kumele uthole isibongo sakho sangempela. Akekho umuntu owaziyo ukuthi isibongo sami sangempela ubani ngoba ngisho abanye kuthiwa ngihamba makathiwa ngiyasuka manje ngiyamuntu asho umuntu athi tshela ugogo wakho akutshele iqiniso. Ugogo wami okugogo lo ozala lo baba esengikhule ngazi ukuthi uyena baba wami-ke. Ugogo wathi nje angazi lutho azi athi uJehova ufakazi wami ayikho into engiyaziyo. Ngize ngafika nomcabango ukuthi okay mhlampeni mangingathiwa ngoba ubaba le ngingafikela kuyo wesibili ukhona cha umuntu ongaphilile kahle engqondweni kuthiwa wagula ngazi kanjani. So manje ngifuna ukuthola la ukuthi so lo bhuti wakho lo ngoba sekuyacaca ukuthi njengoba nje bethi isibongo sakho awusiye wakhona, kusho ukuthi lo bhuti wakho lowo ukephi njengamanje? Ngifisa ukuthola leyo nto leyo ukuthi ngabe usaphila, uma wakho lo owayekuhlukumeza bakephi njengamanje?
Umama wabe usuyashona ngo-2011, ubhuti wami usasekhona uyaphila. Mhlampe uyahlangana naye mhlampe. Bengihlala naye khona la ekhaya, bengihlala naye okay, ngoba ngagcina kwaba neminyaka la khona sengihamba ngingasahlali ekhaya ngendlela engiphila ngayo ngoba nabantwana lo kuthiwa ngizala nabo bangitreat-a ngendlela engekho right. So ngagcina sengihamba ngihlala nomngani wami kwenye indawo. So uma ngibuya ngabuya ngamthola ukhona yena ubhuti wami la ekhaya. Naye futhi isimo sempilo yakhe ngathi asisekho right ngoba ube umuntu vele ogangayo ohlupha abantu. Ngicabanga ukuthi kukhona into abamenza yona. Oh, mhlampe ngasemqondweni akasekho right. U-right emqondweni but nje unokwenza izinto nje ezi-strange ubona ukuthi akekho umuntu ophilayo ongenza leyo nto leyo. But yena u-right ngoma ukhuluma naye uyakhuluma nje kahle. Nje ngingathini angazi kusho ukuthi kudame kumbamba kuphinde kumyekela. But manje akasekho la wamthatha usisi wami lo mdala ohlala naye ePretoria. Uneminyaka emingaki? Ithanda ukuthi ngingasho ukuthi uneminyaka emingaki because umuntu abantu bengibathole sebavele bekhulile. Mhlampe uma wukuthi ngathini mhlampe ungamlinganisela eminyakeni elako-40 something manje because mina manje ngina 30. Mhlampe ulako-40 something close to 50 uyela lapha. Yo, sabuhlungu isitori sakho. So mhlampe nje kubalandeli be-page lapha naku-YouTube, mhlampe yini ongafisa ukuthi bekusize ngayo noma isicelo ongayibhekisa kubona abalalele njengamanje lesi story? Engingakusho mhlampe ukuthi mhlampe uma ngaba khona ongangisiza ukuthi like ngithole indawo yokuhlala, ngibe nendawo yami engizohlala kuyo ngingahlali ekhaya ngoba ukuhlala la ekhaya kungivusela izinto ey'ningi. That's why ngingakhoni ukuhlala nakule depression because ikhona nekhona engilibukayo, kuningi okuvukayo ngakhona. Yeah. Ngoba nodokotela washo njalo wathi kumele ngisuke la bekwenzeka khona lezi zinto lezi, kumele ngingahlali khona ngikhona ukuthi ngihile ngisahleli khona. Yo. Ngiyakuzwa ukuthi kunamaphilisi owaphuzayo ukuze uzokwazi ukuthi ulale. Akhona amaphilisi engiwaphuzayo ukuze ngikhone ukulala. Nangisiza ukuthi imisindo engiyizwayo ey'ndlebeni ngingayizwa ngoba uma ngihleli ngiyi-one uma kuwukuthi angiwaphuzanga ngisuke kubuya zonke lezi zinto lezi bebasikhuluma kimi nayo yonke imisindo beyikhona ngiyayizwa. So lawo maphilisi angisiza lapho-ke. Yo. Into lena ihamba inga-affect-e kakhulu ngoba nomuntu engithandana naye noma kuthiwa umuntu uyangithanda ngifila ngathi akangithandi ngokwanele ngoba uthando angilwazi. Angazi noma mhlampeni uyangithanda noma mhlampeni uthanda the way ngingakhona angazi. Kunzima ukuphila, ngathi kunzima ukuphila angisebenzi. Akukho la ngithi khona ngikade ukuthi kunomuntu ozovuka ekuseni athi nayi imali thatha uyothenga ukudla. Funa ngibone ukuthi ngenza kanjani. Uma ngabe lowo muntu engithi ngithandana naye akakhoni ukunginikeza imali ngalesi sikhathi leso, funa mhlampe ngihambe ngiye emapulazini ngiyosebenza khona ukuze ngithole leyo mali leyo ngikhone ukuthenga izinto zokugcoba nokudla. Yo. Sisi wami, udaba lethu ake silibambe la, sizoqhubeka ku-WhatsApp sikhulume.
Ngicela okwamanje ukuthi-ke silibambe la. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. So, qhubeka sikhulume ku-WhatsApp. Ngiyabonga. Bafowethu, ilona udaba lolu ladadewethu oluthanda ukuthi lube buhlungu ngale ndlela eyisimanga. So, ngiyacela uma wukuthi ukhona umuntu ongakwazi ukuthi esisize bafowethu kulesi simo abhekane naso, engakwazi ukuthi engixhumele lapha enambeni yami ethi 0796559670 ezokwazi ukuthi exhumane naye udadewethu ekwazi ukuthi ekugcineni esizakale kulolu daba.